Zonke inkinga ezisuke zisehlela nje empilweni zisuke ziqale empilweni kamoya. Ngake ngakuveza-ke ukuthi impilo yomuntu imbili, ifike ibe impilo ngokwenyama, iphinde futhi izoba impilo ngokukamoya. Mawuzwa abantu bethi umsamo wakho uyakhanya, abantu laba basuke be-understand ukuthi into ebaluleke kakhulu empilweni inhlanzeko ngokomoya, ngoba uma-ke kwakhona inkinga ngokomoya, leyo nkinga leyo imiphumela yakhona iphumela enyameni. Angazi-ke noma abantu banakani ukuthi mawuzogula nje khona lama-sign aqale enzeke asuke ebika ukuthi uzogula ngokwenyama. Kufana noma uthole ukuthi mhlawumbe uphathwa zinyawo kanje, awuvele usuke uphathwe iy'nyawo nje kuqale kube ngazuthi kunokuhlabahlaba okukhona, kodwa futhi uthole ukuthi iy'nyawo ayinalutho kodwa uyazi ukuthi kunokuhlabahlaba okukhona. Lapho kusuke kuse-process ngokukamoya, kodwa futhi manje sekuzophumela enyameni. Ngiye ngibatshele-ke abantu ukuthi mina kubalulekile ukuthi empilweni ungawathathi kancane amaphupho, ngoba amaphupho iwona alawula umuntu. Amaphupho iwona awazi ukukutshela ukuthi impilo yakho ihamba kanjani. Amaphupho iwona akwazi ukukutshela mawunezitha. Amaphupho iwona akwazi ukukutshela uma ngabe impilo yakho bazama ukuthi beyimoshe ngokukamoya. Abantu-ke esikholelwayo nabo ey'ntweni zemsamo namadlozi bayazi ukuthi umthakathi uma efuna ukumosha impilo yakho nje uyaye eyididise ngokukamoya, bese-ke leyo mphumela leyo iphumela enyameni. Angazi ukuthi kubantu abasindisiwe ukuthi bona ey'meni ey'kanjalo kwenzeka kanjani, kodwa into engayifunda mina empilweni ukuthi ngisho ungakholwa kanjani uzothakatheka, akekho umuntu ongathakatheki. Futhi leyo mpilo yokuthi uthakatheke idinga isikhali ngokukamoya, ayidingi isikhali ngokwenyama. Yingakho-ke ngiye ngithi mina uma uwumuntu ngempela osuke yikholwa, kusuke kufanele ube yikholwa lokwangempela, ungabi yikholwa eliphinde libe namabala noma eliba nezici, ngoba uma yikholwa njalo umthandazo wakho uzothathe ube weak, ungabe usakwazi ukulwa izimpi ngokukamoya.